Amen, amen. Igama likaJesu malibongwe. Igama lami nguSibusiso. Ngithanda ukuthi nami ngivele salokhu ngahlangana nani enkundleni lapha ku-YouTube. Hhayi, ngiyalandela impela kakhulu and iqiniso noma ngathiwa libuhlungu kanjani, kodwa thina esithanda iqiniso nesikhule ngalo limnandi, ligcine selimnandi ukulilalela. So nje impela nami ngingomunye ozuzekile ngezwi, ngoba nami ngoba nje omunye waleli bandla eselivulekile ngale ndlela elivuleke ngayo ngokusetshenziswa uNkulunkulu. Ngithi angiveze ama-testimonies ukuthi sikhona kuwukuthi into eneqiniso isikhathi esiningi esamanje ayihambi kakhulu, kodwa thina esilaziyo iqiniso nesilizwayo esilithandayo nesithanda uNkulunkulu, kuyazwakala ukuthi konke okukhulumayo kuthunywe uNkulunkulu, noma amandla kaNkulunkulu uma ungcwele uphe kwakho, ngoba isibindi onaso sokukhuluma izinto ezingakhulunywa abafundisi laba abawovobe abancenga ukuthi ibandla labo lande ngale ndlela le yokuncengana, yokwenzelela, yokungakhulumi iqiniso. Awufani nabo, wena uhamba straight la kufanele uNkulunkulu akuthume ukuthi hamba, ngoba uncenge kuthandwa, awuncenge kwandisa ibandla, kodwa wenza umsebenzi. Umuntu uma esewenzile umsebenzi uhola la eqashwe khona, of which wena bhuti uMhlengi nawe bhuti uBright nabanye eniyithimba elihlanganyele, umsebenzi eniwenzayo muhle mkhulu. Noma mhlawumpe ungeke uvele ngale ndlela, kodwa sikhona, siyanizwa futhi yiphathi. Nami mhlawumpe ngicabanga ukuthi ngizohlela ngivele ngelinye ilanga mane la eThekwini, cause ngila eThekwini la eMayville, ngiphinde ngibhajadiswe, ngoba kuyajabulisa ukuzwa umuntu ekhuluma ngale ndlela esetshenziswa umoya kaNkulunkulu. Uzufise noma ufike umthinte nje, noma impahla yakhe, noma yini, noma kuthinte, noma abaphambi kwakho, ngoba amandla kaNkulunkulu azodlulela ehlele nakuthina, ukuthi zonke lezi zinto ezisiphazamisayo emngqondweni zethu sibuye kuNkulunkulu nesandla sakho bhuti Mhlengi. Namhlanje iy'nsuku ziwu-30 kuJanuwari 2024. Bengithanda ukudlulisa ukuthi salokho ngaqala ukukulandela ama-testimonies ahleze evela, but ngilo ngithi ngizobhala kube ukuthi-ke ngiyabambeka. Namhlanje ngisitholile isikhathi, shuthi kade ngilele ekuseni kwanamhlanje, yani uma ngivuka ngavuka engazuthi ngiyazihambela nje estradini, hlangana nenye intombazane engazuthi iye esontweni, but uma ngithi ngiyalibuka igama lesonto engazuthi yilaba abagqoke ezimhlophe, yathi uma ingibona yathuka yabaleka ihamba nengane. Hawu, kwavele kwaba khona into nje ukuthi angiyixoshe le ntombazane ngize ngiyithole ukuthi ibalekelani, ishiye ingane. Ngayibaleka-ke ngayixosha, ngayilandela ngathola le ngane, ngathi ngiyazama ngifuna ukuyithola, yabaleka phambili, ngagcine sengibaleka engazuthi sengikhohliwe nokuthi yini lo engiyixoshayo. Ngithi uma ngiphuma ngaphuma engathi ngiphumela ephakhi. Uma ngiphuma ephakhi engazuthi leli bandla le ntombazane eyadiya kulo ilona leli elilaphana, abantu bakhona, kunomfundisi engathi uyashumayela, bamile nje bathole indawo bama bamlalela uyashumayela. So ngifike ngithi mina, ayi, leli bandla leli lihamba livala indawo la. Ngithi hayi, uma ngithanda nganqamula khona la phakathi, hhayi, ngaphinde ngabahlonipha ngagudla eceleni ngibheka le ntombazane, kodwa engathi sengikhohliwe ukuthi ngibheke intombazane. Ngithi uma ngidlula kuleli bandla leli
ngibone ngathi kunemoto phambili, kunemoto ebhakile, baningi abantu manje. Ngathi uma ngiqalaza emuva kuleli bandla lo mfundisi engathi umile, ngazi ukuthi wena Bright uyashumayela. Ngavele ngathi hawu, kanti ngidlula leli bandla ubaba uBright lo umile lapho oshumayela. Ngavele ngaquleka ngawa bangibamba. Ngathi igama lenkosi Jesu malibongwe, ngaphakamisa isandla ngawa bangibamba. Ngathi mangivuka ngivuke ngazi ukuthi ngifike nabantu abakhonza kuleli bandla leli elilokhu livele, engazi ukuthi ngihamba nabo, kodwa hhayi leli esikulona. Ayi ngize nabo, sho ukuthi ngithi ngifika nje ngazi ukuthi kade ushumayela, uyeke ukushumayela uze kuthina. Uthi baphi laba? Ngivele mina kodwa ngithule ngingasho lutho, ngi-expect ukuthi la bantu engihamba nabo bazosho, kuzoba khona abakushoyo. Ayi, bangasho lutho. Ngase ngivele ngaphakamisa isandla ngathi hhayi, imina kade ngisende i-testimony, mina lo engisende kanje kanje kanje. Hhayi, wavele wathi wena okay wozani, wangithatha mina engazi ukuthi uya epulpiti, ngazi ukuthi fanele ngiyochaza i-testimony enginayo. Ngithi ngisakulandela, ngithi mina kube namazwi aqhamuka emlonyeni wami ukuthi hhayi, uJesu ngimbonile kuwe. Ungibuzisise uthi ngithi mina uJesu ngimzwile kuwe. Ayi ngigcine sengibhideka nami ukuthi ngithini, ngoba manje khona lapho ngazi ngithi ngimbonile kuwe, noma ngimzwile kuwe, noma ukuwe, noma unguye. So ngaba naleyo nkinga leyo, ngathi ngaba nombuzo ngaphakathi ukuthi lo muntu uma engibuzisisa ukuthi ngimazi kanjani, ngizothini, yabo. Ngiphenduleka ngaphakathi ukuthi hhayi, uJesu awudingi ukuthi uze uchazelwe ngaye uma esephambi kwakho, noma ngathiwa awukazi umbone. Uma esephambi kwakho akubuzwa, kuyisholo khona ukuthi uyena uJesu Kristu lo. So asikho isidingo sokuthi ungaze uchaze. Wonke umuntu ozoma phambi kaJesu, noma ngathiwa kamkhonzanga, ngisho ngathiwa akazange ezwe ngaye, but ngalolu suku uzokwazi ukuthi uyena Jesu Kristu lo. Sho ukuthi-ke siye lapha phambili, ngithi sesizogibela esiteji, ngibe nemibuzo ukuthi uma unginikeza imayikhi ngikhuluma lapha, i-testimony izothini? Ngoba manje into engiyizwile nje kumina eyodwa ngawo ukuthi ngithe mina uJesu ngimzwile kuwe, wangibuzisisa ngathi hhayi, uJesu ukuwena. Ngiphinde ngingabaze ngingazi ukuthi ngizothini, kodwa kwavela ukuthi ngangivele ngine-testimony from 2018 lapho ngabona khona uJesu Kristu esukuma esitulweni sobukhosi, engazi ukuthi uhlezi kuney'ngelosi eceleni kwakhe. Ukusuma kwakhe engazi ukuthi wayezothi uma esesukumile lezi iy'ngelosi ezisemaceleni zizofutha ama-trumpets, bese kuvele kuyaphela ngomhlaba. Then mina ngazibona ngiguqile ngisha phambi kwakhe. Kwavele kwacaca ukuthi kuzokwenzakalani, ukuthi kuzobhubha umhlaba, bonke abantu abangasindisiwe bazotholakala benenkinga yokuthi ezulwini ngeke bangene, bazoya ekulahlweni kwangunaphakade. Yinye indlela uJesu Kristu, uma ungazananga naye usaphila uzofa isibili. Then mina ngathi uma ngizibuka ngimi phambi kwakhe, ngangihluleka ngisho ukumbheka ngendlela wayekhazimula ngayo. Ila ngaze ngathola khona isibonakaliso ukuthi uJesu Kristu unamandla, inkazimulo yakhe kumuntu onesono kufana nomlilo oshisayo, ubususondeza iphepha lesinkwa duze kwalowo mlilo, livele ligoqane libe lincane. Ngami ngangifisa ukugoqana, ngifisa ukuthi ngathi ungavuleka umgodi ngingene khona ngenxa yesitimu senkazimulo ngendlela okwakuyiyona. Hhayi, ngakwase kuphuma izwi ukuthi bonke abangasindisiwe uJesu uyabuya, isikhathi siphelile. Abangasindisiwe ibona abazoba nokufa okungunaphakade, kodwa abazanile noJesu besaphila ibona abazokwazi ukungena ngale ndlela yoJesu neqiniso.
ngase ngikhala kakhulu ngathi mina hayi bo, angazi lutho mina, ngicela ukuthi unginikeze elinye ithuba, ngicela ukuthi ngizobuyela, ungawubhubhisi umhlaba manje, izono zami ziningi kakhulu, ngiyafisa ukuyolungisa. Wavele wakhala kakhulu uJesu, wamemeza, wahlala phansi. Ukuhlala kwakhe phansi kwaphela lokhu ukushisa engangikuzwa, ngabuyela emzimbeni engangiwona, ngavuka-ke ngaqhaqhazela. Kwawukuthi umuntu enganginaye wayengizwa ukuthi khona inkinga engibhekane nayo-ke, ngavuka ngijulukile-ke. Leli bandla engangikhonza kulo ngaya ngiyabatshela ukuthi hayi, angisekho kulona ngenxa yokuthi engazi ukuthi bahambise iy'ntando zenyama. Kwawukuthi ngiyacinga-ke amabandla, ngiyacinga, kodwa ngize ngahlangana nala ku-YouTube, angisa-attend indawo, kodwa sengiy'tshela ukuthi ngiyakhonza through u-YouTube. Amavidiyo akhona ngiwa-download-ayo, ama-testimonies ngokuhlukahlukana kwawo. Sengilalela nje inkonzo izwi, bese ngilalela ama-testimonies, akhonfema wonke okwenzekile kumina, nokuthi konke okushoyo kuyiqiniso. Manje kunzima kakhulu baba Bright, kodwa nje siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu akugcine, ukulethe konke uNkulunkulu akuphathise khona, ukuthi sisize ngoba manje sisemgodini, siswela umuntu ozozinikela asikhiphe kulo mgodi. Yena uJesu useduzane, uyabuya, kuwukuthi uyasilula isikhathi ngenxa yokuthi uyafisa ukuthi abantu basindiswe ngendlela nje oshumayela ngayo. Yazwakala ukuthi uthunywe uNkulunkulu iy'khathi zokugcina, ngoba into yakho inolaka phakathi, into yakho ayincengi ngoba sekuphela isikhathi. uNkulunkulu ufaka into enamandla ukuthi ungabe usakhuluma engathi uncenga abantu, kodwa shumayela izwi njengoba linjalo. Shumayela izwi elinamandla, ngoba naye inkosi uJesu kuyimanje isendleleni, ilungiselela khona ukuthi ukubuya kwayo, ulaka ezobe ihamba nalo yobe ingasathatha isitori, engasezwa lutho ukuthi uyachaza, kodwa nje uma ungekho ensindisweni, ungazananga naye impela, hhayi, akusekho ukuthethelelwa, kodwa umlilo phezu kwakho. Manje qhubeka baba Bright, ngicabanga ukuthi ngisazohlela nami ngibone ukuthi ngenze njani, ngoba inkinga iphinde ibe la emasentini. Uthola ukuthi awumile kahle, kodwa khona ngizohlela ngoba ngiyabona ukuthi naseThekwini niyafika, naseGoli niyafika, kodwa mina ngiseThekwini. Ngiyabonga kakhulu, bengicela ukuthi ukhuthazeke impela, sikhona futhi sibaningi, kodwa nje uthola ukuthi isikhathi sokuvela usathane wenza ngey'ndlela ey'ningi, lokhu uthi hhayi ngizokwenza ukuthi kuvuke nenyama ithi hawu, bazothi unamanga, kuvuke nenyama ithi ikhombe lokhuya nalokhuya. Kodwa siyawubonga umusa kaNkulunkulu osilethela indoda enjengomozisi ezokhipha abantwana baseGibhide ibeyise eKhenani. Siyakhuleka ukuthi kwenzeke njengokufisa kaNkulunkulu, usihole ngoba usuzinikele, uyasihola. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Asiqhubekeni bazalwane nabaningi, siyibambeni kuze kubuye inkosi uJesu Kristu umfeli wethu. Amen.